Uma nizwa lokhu ingukukwa izange iphumelele, futhi nizinsalela zabantu abakumbukelo bugovu. Ngithemba ukuthi le ndaba izonifinyelela kahle, ngakho anikalekiswanga ukuphinda izono zabo bonke abampofu abalele emanxiweni ngaphansi kwezinyawo zenu. Yakhala kancane inkululeko mbalo abayiphokho ukuthi hlehle, bathatha ukulawula futhi bathembisa konke isifiso singaphupha. Abanye babephikisana nakho kodwa asiphindanga sizwa amazwe abo. Ngangongabaza kwami ngalendlela ngakodwa ngaphile ukukhuluma, kodwa ki umhlaba wakula. Imililo yanda njalo, iziphepho zakala, kwabe sekufika izifo. Sasabela kancane kakhulu ngoba ulwazi lwaphela, futhi lapho abantu beqala ukufa umnotho wevele wehla. Futhi izimpi zombango zakala emqineni zaya emhlabeni wonke. Sasinobugovu njengomholi, ngakho wakhe inkaba yakhe. Ukuze bakhabile bazizwe bephephile, kuyilapho bonke abantu abampofu befa. Ngakho sakala ukukhula landelana kwakuzoholele kufini kwethu. Sasihlala sikabanga ukuthi sahlangana ndawonye sibambene odongeni, kodwa empeleni inzondo yangena ngaphakathi kithi sonke. Futhi phakathi kwesiphithiphithi kwathindezelwa inkinobo, kwabe sekuba nenye, kwaze kwaba yilapho kungasekho lutho lusele ngaphandle kwakho. Cabanga ngalokho njenge-time capsule, mhlawumbe ungakhalokho esikuphule. Noma uqala iphethini yentsha, ukhula othandweni esikhundleni sokuphokelela ubugila. Uma uzizwa ushukuma kancane ngendlela engafanele, sebenzisa izwi lakho. Ungazithembi njengoba ngenzile bese uzama ukulwa lapho sekwephuze kakhulu. Ngithelwe ithuba lami lokwenquma isisumo, manje kukho isikombe sisibhamu esanjeleni. Benginezinhloso eziningi ezinhle, amazwi ngingeke ngikwazi ukuwasho. Ngakho ke uma uzwa lokho esikhathini esizayo, ngicela nje